Ngasekuqaleni kwalenyanga abalandeli abayizinkulungwane ezimbili bavunyelwa ukuba bathamele umdlalo wokuhlungela indebe yomhlaba phakathi kwebafana bafana neEthiopia enkundleni yeFNB. Umdlalo wamanqamu weMTN 8 uzosetshenziswa ukubheka ukuthi ingabe abalandeli bavunyelwa ukuthi ukuyobukela imidlalo ephele. Sekuphele cishe iminyaka emibili abalandeli bengabonwa ezinkundleni selokhu kwaqubuka iCovid-19. Labo abazovunyelwa enkundleni kusasa kuzofanele balandele imigomo yokunqanda lesi sifo. Each spectator is expected to provide a ticket, proof of vaccination and an ID to be allowed entry into the stadium. Selokhu iCity yasungulwa eminyakeni eyisithupha edlule isifinyelele emidlalweni yamanqamu emine. Manje izobhekana neqembu elithwelwe ngeqoma kepha iCity ayiziboni njengeqembu elincane kulomdlalo. Cape Town City, maybe in a 40-man squad, we don't compete. But if you take the 20-man squad that's chosen for this final, then I think we've got individuals and we compete. We can go toe to toe with them, you know. Leli kuzoba elinye ithuba lokuthi iSundowns inqobe iMTN 8 njengoba le ndebe isibalekele iminyaka eminingi. Omunye wabaqeqeshi baleli qembu uRulani ukugcizelele ukuthi angeke bavumele lokhu kube umthwalo kepha bazokusebenzisa ukuze baqhuquzele abadlali ukuthi bawuguqule lo mlando. We are motivated by the goals, the ambitions of the club and not necessarily by the negativity of being inspired by the fact that we have not won this trophy before. Lo mdlalo uzoqala ngehora lesithupha kusihlwa.